Bongo sangibona Silakade yagcinana ndani. Next door, ushapile wena hayikamtama mama. Hayibo wena. Kopilaka. Nahana, chomo na ngale ditaba he nahana. Yo nna mmaka ke balehile ba tlo mcleanisa ka re mang ne. Nna ke tsule ka mbobo friend nahana. Hai Chomi. Friend, nna ke tsile ka first year na. Ke boreile, o tlile ba tjhaki wa tseba. Ai ba tjhaki le ba bora. Ai ba bora ba tjhaki vele friend. Ai no le jang ko sekolong mara. Ai no bora le memo buang a bona. Yo ba re ne ya di homework full time. Nna nka se dingole bitse. Yo o tla ipona. Ha o tla ipona. Ke tla dingola o rata. O tla ikaraba. Hey. Ene nahana he bukora kanjani esikolweni. Yo Mina ngisayishe myo. Bese uhlakanele ba khotsi ba rata umhleba. Nahana ska rona so. Wena wa hleba. Ake friend manje ga bua. Ish. Ile ma. Ndoda ayisho le game le ngazi yami phambi kwayizolo. Ethu. Ndoda ngifile. Athina lezi zamzima bhizi bayizi bhayi. Basiba. Ngiyodliwa. Bani futhi ke indaba zebhola. Uthi ukuphi umncedi? Wona. Uyazi ngikhohle. Ende nonjeza kunini simfuna simbuka. Maybe uyoyibheka le nto. Kanti kumele udlula ubadlula phela. Ndoda kumele nikhulume ngale nto yini. Hayi. Kunzima phela mayibheka amajida wasahlangene. Sihlukene nje, sihlukene. Ende kumele kubuye umqoqo ndoda siqinile. Bathi mina ngiyaditha. Neshobo kuyaphuma nje intambama. Namfundana make khathinye kuwe nyombheka. Lena sa to fika ke ka kwa a ko tsanya okay friend sa ka e sekolong wa tora go ba ke a dithilo ba ka boga so hai ko shapu a fita kon ke ta etang ma nna o hai maka o jang kana to elena ha ke ke ni tsande ka je ni wena na ke to ti pa ba ke so I am hungry now. Uthi ngimshojanyana kunini ngihamba naye. Nami ngiyadineka phela. Yo, mntothe ngithi vele use-crash so I have all the time I need. Oh, maka wena ngakuboni nje uzulazula nomntana sekini nje ngagcina kade sahlangana. Yeah, I says that a lot. Manje uthe ubani igama lakhe? Azangikwazi nokwasha izitsha ngikwazi ukwenza izinto nokuqabanga esenhlizweni yami okukhulu njalo ngicabanga ngami
awuthi futhi thina ngifuna isipendule ilanga lonke nawe sihlale sixoxe nje sixoxe nomngane wami akekho la so ngifuna uhlala baby kunjani usuku lakho mabele ngikho right mina mayisinsi ukhona sikuthi sikhulume ngokuthi amina cha futhi ngihlala nawe Hey. Hello. Right. No, phela njani? Bethoka ukuphuzisa ngiyuzeka mara mfethu kuko nje. Hayi angamboni namhlanje endlini ngigcina solo ekuseni nje. Mase sikolweni. Ngifuna akekho katholakala. uyibuhamba leni Ya nami ngiyacabanga mfethu. Unceda umbona lokufana lo inhlezi ngihamba naye. nomude lo Naye ngamboni. Hayi sure sabo. Msaleni kahle. sha Uhambe kahle. Ngiyacela ngizizwa mhlophe. Eyazi. Cause I can sometimes treat the people that I love like you. Dlala ngabanye abantwana. I can change my mind each day. Mina yami Sorry you are, bona mina yami. I still know you. Ngoba uzongibona. Ungangilile. Yabo futhi ilanga liyashisa. Sorry to my unknown lover. Ungenile awusaphumi. Ngilime ngizongithanda. Ngenda ngidlala. Simangele yo akekho yo saba nosiko lumnandi into yokuba la Sengivalile ngawe yapesha ngawe thando lami lawe feelings izindawo sengivalile ngawe yapesha ngawe thando lami lawe feelings izindawo sengivalile ngawe Shaniyazi ngizilekile ngizofika bokude bengingekhazi besahambile lo auntie ndaba yakathandeka bekhula phela njengoba bekazivalele akhumbula ngitshela khumbula nje so besiphume udaba lonke bengekho vele nje hayi nami ngiyokuthetha nje kana hayi bengekho shomi and uyazi ukuthi ifone phela ayabona sekayiphulile ayo abantwana nabafana nje ngiyakutshela ukuthi Uyayibona le usibuyisele emuva Chomi hayi ezingiyakhathele kanjani engayibona abasiza kanje yo
Kanti wena mngani unjalo. Hayi baba. Uthina la. Hayi mina usuku lami belu-right khona. Hamba kanjani esikolweni? Hayi kuhambe kahle nje bona. Hamba kahle. Mina nje azongibhora ama-homework. Hayibo. Yona ama-homework nje. Ama-homework samele ngiwashe i-uniform. Yo phela sikaqeda ukubhala thina abanye. Makubanda so wangagcoka ngigezi. Hey, ngikhohliwe mina ijezi cause mangiphume endlini bekusashisa la. Mangiphuma. Manje ukuphi uPuthunu? Siyafulele lo ngimshiye ngube nalena. Cause anginaso isikhathi sokumvusa. Makavuka unesidina nje uvuka khala. Unganokukhalelana. Hey, okay wena u-right nje. Mina ngi-right wena. Hayi mina ngizizwa kahle nje. Yini ke? Bese isifuba ngapha ngiyablockeka. Hayi shami. Letho. Lana sisithola negroup esingasazi. Yo. Manje vele angisababona abalithabo. Amasi. Labo bantu la. Mhlawumbe sabasijikela. Noma basemakhaya vele amamencu labaya mamenemene. Hey. Izinto ezingenazo. Yo ayazi sengikhumbula usisi wami nanoma hlupha nje. Sengimkhumbulile. Andakakhuluma. Akakhulumi lo yami. Ngathi uyajoka. Uyadlala wena. Manje Thomi ngale ndaba yeqanda umtshelile umzali wakho iwanje ngale ndaba yeqanda le. Manje uyitheni? Sayifunda. Wathi ngize ngithule. Hey, sokutshela umama noma ubaba ukutshela ubani ukuthi uthola iqanda. Kufanele babone nje isekele. Azizolo mfana isivalele lapha ekamereni yami izokufanele istadisha mntwana na-EMS zonke lezo zinto lezi net futhi alusho phela kodwa bangabezinto ukuthi yazi uqale ukuzalala leka nami ubeyile bangivalela bathi ngihlale phansi yabona ibhengavezanga bathimthezele ukuthi ngibhala nini mama lamele ufunde boy khona uzophasa vele ngishanye AI. ya Ya ku WhatsApp. mina wena ingezi eshaye iskandalo Maklasi. iskandalo Yeah. Phela ngiyikho.
How are you? We good and you? God. Angisebahle. Sabonga Ngithandile lezi zakho. Ngiyabonga ngiyazi. Nibahle nani yo. Nibuya phi manje? Ngiyanibona Hayi ukuthi sibuya nibasha la la. sibuya khona. NgesiZulu. Okay, ngiyanibona ukuthi nibasha la endaweni. Nifike nini? I think maybe last week. Oh, okay. So guys, niyazi sishoda ngabantu. Nisenzele Okay, Wait, so can I I have a add question. Are you sisters? No, we friends. Okay, guys, ngicela nijoineleni igroup yethu. We have a group that is called the Haters. So I want you guys to join our group because other people are not here. Okay. Yeah. Manje singayixoxa le ndaba ne. I am the group leader ne guys. This is our second leader ne. If I will go in this place, she will Lead us. the leader. Okay. Her name is Amile, yabo. Yes. Amile beside the surname as if like Yeah, my name is Nolwazi. Amina knows me so. Igama lami nguNaledi. Okay, Minela Musnako. So we can make this happen. So ask me Nabangani baby. Okay, guys, nasabenda. Okay. Yangisaba lo mfana. Mara uyigcinile. Ukudala mfana. Le ntwana seyifihlile ne. Ayisihlile mfana sho la ikhona yajima Hamba nonobuhle. Yajima. iyajimela ngoba liyakusaba Yajima. ubone la time mfana ufuna iklapa ngempama uyabona phakama mfana Ngibone seyijuluka, ngibone seyijuluka. le ndoda ngiyayibona manje ngithi ngiyayibamba leyo njeza mfana ngiyawuza mfana ngathukithukile ndoda mfana ngiyazi ukuthi hayi mfana hayi uzoyikhaba abazoyilimaza Uyisabile. Uyakigeza nawe noyithusile. awona Mafuna mayifile sifisa unobuhle. Nonjeza sikhulumeni. Kuphele indaba. Kukuhle shema. Izulu liyana since le ngoma ingena nje. Imvula inathe yazi. Angaboni usinakhona naleti namhlanje yini? Ubani? Memtolo. Guys, uyagodola ugcokile umsleeve ugcoka ivest. Hayi wena ukho serious. Guys, yini yo yazi ngisakwatile yazi ngisacabanga le ndaba yokuthi bamshayile. Hayi. Ngakekho emakhaya. Yazini. I'm taking my
heart. It's all